Ngasiqeda ibanga lethu lokuhamba lapha ke. Nezinsizi nenhlupheko sekuphelile. Sohlangana naba abathandakayo. eJerusalem. Bathiwa la ekhaya sibovu la ngeke ilongo. Manje inkinga yami ukuthi hlale ngihleli lapha emuva awubazalwane ake siphinde futhi ngasiqeda ibanga lethu lokuhamba lapha nesithisi nezitupheko sekuphelile sohlangana eJerusalem. Ifuna indaba lesikathi yongene ezulwini. Awusalibonani bathandakayo. Athi kusohlatshelelwa khona mhlaba ngcwele sebele Jerusalem. Sothi ngoNovember iyaphuma futhi i-album yeCilo. Ibala lena eJerusalem. Vuka intasekhaya ezulwini bani. Awu. Badunyisa ibona le. eJerusalem. Elisha. Dala pha. Mana. Dala pha. Mana wo. Khola lento ngathi nami ngisaqala ukusindiswa. Khola lento ayithiwa iPorch. Angani noma wenkomo uyazini iPorch. Yayithi lento awu thuku taka. Wow. Imaneni wo. Sengigcwele ukuchwechwa kakhulu. Mina ngifuna lento yePorch. Taka thu. Hawu basalwa. Wabombo wozala. Ngifuna siyethe lento. Noma umzimba wami ungisinda nje. Awu. Thuku.
Siyabi isikhathi kusasa yodlabelela lapha eqhaweni. Ivoice yami izomsinga yepha. Banini wo? Nje ngalesi sikhathi bazalwane sasa kuseni